Sakisimbi, Sompulo, Tina Sakisimbi, Sompulo. Sanibonani bangane bami abancane. Namhlanje sikwenza isiginci ekuthiwa ibenjo. Uzodinga ama-paper plates amabili aqinile. Nakube akaqinanga, usuyoshutheka nje ukhadibhodi phakathi. Uzophinda futhi udinge irula noma ikhadibhodi elisikwe lalide. Uzodinga i-stapler nomuntu omdala ozokusiza. Uzodinga i-glue. Udinge ama-elastic amathathu noma imiphi imbala oyithandayo. Udinge nama-crayon. Masiqaleni ke. Uzothatha ama-paper plates akho awu-2 uwashaye nje nge-stapler. Ujikeleze lonke. Mase uqedile uzothatha ke ama-crayon akho usuyocrayona noma yini oyithandayo. Nakube awunawo ama-crayon uyosebenzisa noma yini onayo ukuthi ukwazi ukuhlobisa phela umzimba wesiginci sakho. Mase uqedile ke ucrayona usuyothatha ikhadibhodi lakho elide noma irula ulifake iglue khona la enzansi nje uncamathisele emva kwe-paper plate yakho. Kuyothi ke mase yomile uyothatha elastic yakho uyifake nje kahle 1 yesibili neyesithathu. Uthathe ke amakinobho akamathathu. Inkinobho ngazi ngabe ngisho ukuthi uzosidingani kodwa ke yes. Uzosifaka lana uzinamathisele la kwirula lakho nazo. Shuthi ke masuqedile ke ibenjo yakho ke yiyo le. Nazi Tina Sakisimbi, Tina Sakisimbi, Sompulo. Bye bye. Sobonana ngesonto elizayo.